Ngiyathokoza edlozini, idlozi lomdiki. Idlozi lomdiki-ke into yakhona icacile, lisebenzisa umbala obovu. Kuthiwa idlozi legazi, lidila negazi ngoba abantu azange bahambe kahle emhlabeni, bahamba ngezingozi, bahamba ngokugula, yayibona abantu abanjalo. So la manxeba nxeba angithi la kubona angithi angalungisiwe angavalekile yilana avumbuka kuwena usophathwa ikhanda elingawezwa amaphilisi soshawa isibhobo yabona time to time angithi sokuhlunga iy'nyawo sokuhlunga amadolo soshawa umeqo yabona ngoba yini ilamanxeba angithi zange bashone kahle umuntu washa wadutshulwa wagwaza ingozi yemoto ngabe washaya waze washona yayibona leyo nto abanye ukugula ngabadliswa ngabashaywa ngelumbo angithi um ngabashaywa ngomeqo ngabashaywa ngesibhobo angithi ukugula lokho so leyo nto ivuka kuwena ivuka kwelakho igazi angithi inkinga-ke esuwumuntu uyalidinga igazi khona uphile angithi usozolikhipha kanjani legazi angithi inkinga yilo leligulayo i-bloodline yakho legulayo that's why umdiki ugulisa-ke kuba kuba yinto engaphakathi yabona kuba yinto engaphakathi not engaphandle engaphakathi yabo leyo nto umdiki-ke nawo cishe ufane nomdawu um uma kuza kulwimi nawo ukhuluma into straight kodwa ungcono kumdiki yabona awujikelezi kakhulu angithi awukho nzima njengomdawu kodwa nawo isikhathi esikhulu awukhulumi into enjani eqondile angithi so ama-sign nje ambalwa angithi omdiki angithi eh iwona ikhanda yayibona ucaca ukuthi alilapheki le khanda yayibona lingaba ngcono kodwa iphinde libuye lingaba ngcono liphinde libuye isibhobo angithi umuntu mhlawumbe uzwa ngathi uhlushwayo idliso or ilumbo angithi eh sometimes sisu kuyenzeka sifutheke sigcwale umoya angithi kanti iwona eh umdiki angithi sometimes futhi sigcwale isisu sigcwale umoya kanti ilumbo angithi nakho kuqondene nomdiki angithi ayibona leyo nto eh ukukhathala emzimbeni yabona ukufutheka emzimbeni meaning ugain weight ngendlela engaqondakali yabo leyo nto eh ukwehla emzimbeni uthanda ubathanda kakhulu ke leyo part le umdiki ukuthi ukuhlise emzimbeni loba yini suke umunca legazi ukushotelwa igazi kona khona kuvaleke lamanxeba le angithi kushotelwa yini igazi khona kuvaleke lamanxeba so uzomuncela yakhe igazi angithi kwawena unalo yabona inkinga yomdiki ukuthi legazi lakho suke lingcolile nayi problem angithi into ephinde yenza ubudiki ukuthi ube worse ungasukuma kufune usizo eh esibhedlela kodokotela lapho ube nenhlanhla kuvela ukuthi yakhona igulisayo kodwa manje lento ungayilaphi ube ngathi bangcono from nowhere ithi vumbu seyiworse angithi or sometimes usheshe uyibotha angilapheki kuba yini akuyona lento evelayo lapha seyivela ngenye indlela into into le esegazini kwi-bloodline yakho akuyona into efike nawe la into ade ivele ikhona uba nawe uzaliwe unegazi lakababa lakama angithi into kade ivele ikhona ungakazalwa ivuka kule gazi lakho-ke manje yebo loo nto so umdiki-ke um idlozi likanjalo yabona umdiki nje idlozi eligulisanayo angithi eh sometimes akuveli lutho kuthiwa hayi uright ogula indawo kodwa wena uyagula ngoba into esegazini iyacasha enye iproblem futhi leyo into esegazini injani iyacasha and yashintsha anytime yabo leyo nto so uhlusha omdiki nje yazi ukuthi ukugula ukulimala yabona okuzokuhlasela kakhulu ukugula ukulimala into ozobhekana nayo empilweni yakho uma ungawugezi ungawulungiseleli ngiyabonga.